Ngizalelwe endaweni yaseZingolweni lapha kuthiwa isenkulu ila. La sazalwa khona ngala eShepstone. Idolobha lami nje Shepstone. Ngiphuza umfula eShepstone nomfula izingolweni. Konke le ngala la ngazalelwa khona. Ngakhula ke noma ngahamba sengise primary, ngangizokwenza kwakusathiwa standard 5. Sasuka Dr. Grade 7 ngale. Grade 7 manje. Ngolimi lwethu kuzogcina. Ya, ngolimi lwethu kuzogcina labona utshatha. Ya, samuva ngenxa yakhumbula ukuthi ke kwaba nezimpi eziningi ngala ko Shepstone, so Ngiyakhumbula. Ya, sasuka ke nathi, kwasha umuzi ekhaya, kwafanele ukuthi asuke, kodwa ikhaya lisakhona. Ubaba nje ukhona, ngoba sathi ungimuva nje kushaya umoya kancane, saya eXobho. Mina ngahlala eSunface ngoba umama phela uyahamba esiphosa efaka la esovunywa khona isikole, so ngase Sunface endaweni yakaDay, ngafunda esikoleni sakaSanti ukuqedela lwanyaka engangi kade sushiye phakathi ngale ezingolweni. Mangisuka lapho ke saya eXobho, sesohlala sonke lapha eMorningside kamalume wami Dlamini, esahlala ila kuzalwa khona umama khona la, sahlala safunda. Umama nomama? UMadlamini. Oh, umama uMadlamini. Umama uMadlamini. Unizala la kwaPhewa? Ayosala kaPhewa. Bangaki ekhaya? Siba u5 amantombazana. Wezingaki? Mina ngowesibili. Okay. So ikolo ofunde kuzo i-primary ne-high school? Ngifunde eMansfield ezingol lapha ya ezingolweni enkulu, ngayofunda kwaSanti eSunface, ngiqedela lo nyaka engangawuqedanga lapha isikhathi sisuka ngezimpi, sase siye eXobho, ngayofunda eMariathal iminyaka emibili. Hayi, ubaba wabona ayingeke, kungcono sibuye size la eThekwini, ngoba yena ubehlala la eThekwini, so manje kufanele ukuthi abuye ahambe obheka le emakhaya ezingolweni, aphinde abuye ezekise eXobho. Wabona hayi, akasiqoqe sonke size eThekwini. Ngase sifika ke, sahlala ke eMlazi, sakha futhi nakhona. Ngafunda ke vela bahleke la ngize ngaqeda khona umatric. Hleleke nophindi P, inkosazana esihlele nayo nje, siya nje emculweni, sikunikeza umculo, sikunikeza impilo ngophindi P, sibuye sikubheka ukuthi uthini la kuma socials, sibheka ukuthi uthini, uthanda ukubuza ukuthini, uthanda ukuphawula uthini njengoba usizwile abantu ababefunda naye. Ngicela ukunibona bafowethu, ngicela ukunibona Instagram, Twitter, Facebook, ngicela ukunibona uphakamise isandla uthi ngangifunda na, ubusuthi kusixoxela nangaye. Hawu, uyazi kungamnandi nje kumazi kangcono, wayintombi enjani? Enjani? Sesesikoleni wayintombi enjani, esheqile le uniform encane? Phela abantu abafana nophindi P laba kuthiwa bami kahle, thola ukuthi une uniform yakhe unkamalanga zithe ezinye zelula. Zelula. Bebesheqa yena. Kwenzela ukuthi kuvele ukuthi ayibo ngikhona nje. Intombi yase Port Shepstone, ugcina uthi ubaba wa ngesikhathi kade nila eThekwini. Okay, ubaba wanletha la eThekwini ngenxa yezimpi, kodwa futhi naphinda nabuyela ekhaya? Yebo, ekhaya kwakuvele kukhona mhlambe kwasala ke kwaqashiswa kwesikhashana, sisazama ukuthi siqoqe impilo sabaseXobho. Mase sisuka ke saya eMlazi lapha ka W, ilasi ikukhona ke ikhaya nasezingolweni, kwaphinde kwalungiswa ke sekudlule izimpi ke zonke izinto ezazisihlukumeza leso sikhathi, kwakhiwa kahle futhi ikhaya. So ubaba wathi methatha umhlala phansi waba sekhaya, usekhaya nje ngikhuluma nawe. Okay, konje uthe wesingaka ekhaya njengoba niba u5? Mina ngowesibili. Oh, intombi, insizwa lendala kuna? Izintombi zodwa. 5? 5. Kusho ukuthi ngingafika nje laphana ngizo Ngizodlisa satshanyana. Kwasengazi ukuthi sizoshare izwe. Hayi ke, khululeka. Noma buphewa. Zithathiwe ke manje ezu 3, sele mina nomagcino. Sincane ke, ayisekho banzi ke manje i choice yami. I-choice yakho ayisekho. Angisekho banzi. Ukhula njena, ufunda la esikoleni, unani engqondweni yakho unophindi phindile phewa, ungakabi nophindi Phindi phi? Phi. Ngoba uphindi phi ngiyabona umthola usumdala. Unani engqondweni yakho? Ufuna ukuba unesi, ufuna ukuba yini, ufuna ukuba yiyo nje oyitshela ukuthi uyoba yiyo uma uqeda isikole? Yazi ukuthi uyahlala kumoya, ngangifuna ukuba Phela ngumuntu kamoya. Aya. Umuntu kamoya. Aya. Mthetho wami. Yebo, ngangifuna ukuba inesi, engangukuthi ngake ngenza u6 months course, ngoba ngathi mangiya e university kwabona ukuthi khona ama point angaye ngishodele, kwafanele ngenze i course ethize ekwakuyi. Ikuthiwa yini manje le cause ka 1 year, not ka 1 year, kwakuyiloko ukuthi usiza abantu abagulayo, first aid, on kungcono mangabe usungena ngale usunakho, bese ke bukwazi ukuthi uqale unyaka. So hayi ke ngafunda ke, ngenza lokho, cause ngangifaka ngase ngiyibona ngiyi-nurse already, ngigqoke u white and red jersey lapha yana ngiye esikoleni, ngiyibone ngiyi-nurse. Hayi, ubuhle bakho uyibona usuphakathi engubeni emhlophe. Hayi, impilo yathi cho, awukwazi ukuba nurse. Amanesi ngicabanga ukuthi okuyiwona owawabuka wathande kakhulu ayefaka ama caps lawa ngaleso sikhathi, ngama noma uhlakaniphe ama cap engasekho. I know, ngihlakaniphe nje sebe sebehambela nje ngamakhanda abo. Ithombe laba babefaka igqoko engathi ezincane la phezulu, ngase ngibona ithombe zalabo, kodwa mina bengiyilele selehamba ngekhanda namanye asebehamba ngamakhanda. Kodwa ngoke ngikuthathe, kushuthi kufanele ngikuthathe ngikuse nje Great Hospital lapha eMaritzburg, basawafaka. Yep. Ay, kufuneke ngiyobona. Basawafaka. Thina nje esibadala esazi onesi bangalesi yasikhathi, mina nje ngiqala ukubona umhlengikazi, ngoba phela abahlengikazi thina sasibabona babefika ekhaya, thina sikhulelele eNkandla ethaleni, i-clinic ibiza kini. Oh yeah, oh yeah. So ke ngangibuka nesi ke bewafaka kanjalo, ngiqala nje ukuye eNkandla esibhedlela, ngibabona lapho ke begqokile, ngithi mina ukodwa labo nesi man, yabona abantu mase befakela lawo ma cap abo. Yeah. Bese befaka phela onesi, angazi namhlanje sebe ama pantyhose. Bengithi ngiza lapha nakho, angazi basawagqoka namanje lama pantyhose, babegqoka into eyibafanela, ingubo yabamhlophe, ile pantyhose yakhe, isicathulo sakhe esihle, uvela ukuhalele nawe kuba inesi. Ngangiyibona ngiyinesi, ngithi mangalona ke inesi ngizoba udokotela. Mangiqeda i-course ye nursing ngibona ngazi ukuthi ithuba ngisenayo lobudokotela, hayi ngiyahamba ngiyokwenza ubudokotela. Iyona into engangiyifuna. Isimo ke sanqaba. Enye into, ngaba ne accident, njoba nje la ebusweni nginescar, ngaba ne accident eyenza ukuthi kubonakala ukuthi ngeke ngisakwazi ukuma isikhathi eside. Ngangisengozini yemoto. Ngonyaka uyawukhumbula? 2003. Ngaginqeka nemoto, ngangiseteksini kahle kahle. Hayi ke emva kwaloko ke kwabonakala ukuthi yabona, ngoba kwathatha mhlambe unyaka wonke olandelayo ukurecover, ngihamba ngeinduku kungabonakala ukuthi, so kwabonakala ukuthi hayi enursing nje ngoba kuthiwa isihlalo senesi inyawo zayo. Inkosi yami, hey, waze wayibeka kahle. Yebo, kwabonakala ukuthi hayi ngeke ngisalunga ngala, angirecover mhlambe kothi ke emakhathaleni, kodwa ke izinto ngazibona sezingigcina sezingiholela kweminye imikhakha, ngazibona sengila. Okay. Nokulungile, ngoba sijahile, sizozokho sincenga nje kahle, kodwa uphindi P lena yokuba sengozini yemoto, bangabe umlalele kusho ukuthi kwangezona isikhathi esabalula empilweni yakhe lesiyana. Le ngoma ethi Raising Jesus Flag, ngesikhathi uyibhala noma ungabe uyibhalelwe? No, ingoma enginazo kwamanje ngisayibhalele zonke. Uyibhalele wena? Ngiyibhalele mina. Raising Jesus Flag. Enhlizweni yami noma nje empilweni yami, nga realize ukuthi ngumdumisi. Ekhaya sasicula nje kusukela ebuncaneni, make nje sahlangana ubaba shaya ibhesi, osisi bami sikuvele kube ikwaya, umavela shaye, yebo, osisi bami bonke, sigcine siform i group ezingolweni nje, sisuka nje ngimncane ngase sasesine nekwaya yasekhaya. Umama oshaya alto ngithi Umama oyeqala athi culani lecula, anginawo amandla, qhubeka phindile. Alikise lamakhehle enkonzweni lapha, evele ivulula yini nje, seniyoqhubeka. Umama wayenza njalo ke, esiculeke nasexopo masifika nokhona kwakhona ikwaya esayifoma, nasemlazi masifika kwakhona ikwaya esayifoma, umculo nje bekuyinto eyasekhaya. So ngayigcina ngirealize ukuthi yazini, angazi ukuthi lento yomculo into engiyibizelwe, into engithi mangikhathazekile. Ngicula uma ngike ngathola ukucula ukuthi so ke le ngoma ngangiyibhala nje ukudumisa uJesu, ukuthi ingazi ukuthi igama lakhe lingaphakama libe njenge flag eliphakanyiswayo umhlaba wonke, umhlaba, izizwe zonke zilazi igama lika Jesu. Ngithi ke, "Raising Jesus Flag." Wow. Ewa, uphinde phi bamazi kanjalo, usinikeza ingoma "Raising Jesus Flag". Umdumisi ke, njengoba nje uzwa, umsakazi khona la emsakazweni uKhozi FM, aphinde futhi ke abe umlingisi, njengoba beke babona abaningi bambona kumabona kude. Omunye utheke wayeqala ukubona udumisa lapha yana kuma Crown. Yebo, kunjalo, umdumisi sihleli naye ke nje kulolu suku lwanamhlanje, silalele uhambo lwakhe. Bathina abantu, bathina ekhaya mangabe bebona umsebenzi, kakhulukazi ubizo lwakho lokudumisa luchuma kangaka? Ngiyacabanga nje ukuthi mabekhumbula lezi ekhathi kade uyichaza ukuthi bekuvele sisukele ke nje ekhaya sihube ndawonye. Yeah, ngithola isupport emangazayo emndenini wami makuya kule ndaba le yokucula. Ibona bathi, "Hayi bo, recorda phela, hayi bo, unali talent." Yabona ukuthi ngize ngiphumele ngaphandle ngibona abantu abangincomayo, kodwa umndeni wami uyasho ukuthi khona into ongayenza, and ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. So kuyabajabulisa ukuthi bangibone ngithola ama platform noma izinkundla la engilongivela khona ukuthi hayibo, khona lengane yakaphewa uphindi P ehlabelela idumisayo. So kuyabajabulisa kakhulu. Akuze ngikuphatha kabi uma ngabe ubona ephepheni bebhale ukuthi mhlambe nje bathi, ngibona mabebhala kunomcimbi othile mhlambe kahulumeni, bese kuthiwa ke kuzobe kukhona kwabanandisayo, kuzobe kukhona uphindi P, Dumi Mkokstad, uhlengiwe emhlaba, kodwa kuthiwe abanandisayo. Leli gama elithi abanandisayo, ngibuza umbuzo uthi uya understand umuntu obhalela? Bayaqonda. Ake ngithi mhlambe abantu bayibuka ngendlela abayibuka ngayo, mhlambe bese ke mase bekubona babona ukuthi mhlambe lo nandiso lakho owenza ngalo wena ungala lo, yabona, ngoba ikhona indlela la kuhluka khona ukuthi hayi, lo ngathi bedumisa, lo kusifaka enkonzweni, lo mhlawumbe uyanandisa ngendlela kanandisa ngakhona. So mina angiphathi ka Ngimelene. Ngimelene nalo. Ngeke ngithi mina mhlawumbe umuntu indlela abona ngayo. Ngimelene nalo. Abaculi bomculo wokholo abanandisi. Bayadumisa. Badumisa. Umthetho wabo nje. Yebo. Abanandisi, yebo, ngiyavuma, kusuke kuzojatshuliswa abantu laba basuke bekhona ngaleso sikhathi, kodwa okuyibheke nje ukuthi kusuke kungekona nje ukuthi phakathi kwabaculi abafakwe kukhona nanabaculi bomculo wokholo. So kunenjongo. Kusuke kunenjongo. Ukuthi kule line up yabaculi, kodwa siyamfuna uNkulunkulu avele la. Angenza uyayizwa leyo, nokuthi uma kwenzekile kwavele kwaba yibona bodwa, awukwazi uvela ukuthi ngiyabona ke mhlawumbe uma ngabe ke uzothi kubacula bebenandisa igcokamelisha, Hindlamlenze, uElvovo, Phindile Phewa, Thobekile, ngiyayizwa leyo. Kodwa mangabe kuwabaculi nje bomculo wakhona, ukuthi asikwazi ukuthi bebenandisa. Ngiyangizwa insizwa nentombi nenibhalayo, niyangizwa? Yebo, kuthiwa abadumisa, abadumisi bekuyi ilaba abazobe bezodumisa. Manje kuba abaculi bomculo wokholo bodwa abebezodumisa yilabo. Okay. Izwile inkani kaTshatha? Ngiyayizwa. Singibona ukuthi bathina abantu la ku Twitter. Lelo nophindi P, sibhekeke ehoreni leshumi, kanti ke sizokhuleka njengehora lengale kwehora leshumi, sizokhuleka nomfundisi uLucky Magagula le eGoli. Isikhathi sokukhuleka sikwenza konke ngoba kuthiwe sikhuleke singaphezi. Uhloni Mokebe uthi ke eyinomyalezo omnandi lengoma kaphindile Phewa, "Raising the Flag of Jesus." Yebo, kunjalo mfowethu. uDumsane Ma Solution uthi, "Wow, angive ngimthanda uma Mvelase, umoya wakhe una that thing kubalaleli bakhe." Baseke bekuveza umhle lapha umamathekile. Ubusi Nkabinde, Mbusi Nkabinde okhukho, uthi ke anginyakaze kulo. Uthi anginyakaze kulosofa, kusho ukuthi uhleli njengevila uNkabi Malanga. Uthi ngosukuma ngo11 angifuni lutho luzongiphazamisa. Sisimaphindi ubizelo kulento njengoba ke ngihlala nawe ekseni. Umakalu lonke uthi bhuti Sibu ngicela ukungidlalela ingoma kanathi benodumi ethi ungikhumbule nami, ngiyacela. Asinayo leyo ngoma namhlanje ku playlist yethu. Dadewethu Ndaba ezinhle Mthwalo uthi ke bhuti Sibu waze wasibusisa ngosisiphindi P, uyabusisa umoya wami, ngathi nje ngahlale ngibhekele yena. Ungichaza ngokuhlonipha unesineke ngomuntu, sithi inkosi isigcinele yena. Vele phela ke mina ke icrush yami, kusho Indaba ezinhle Mthwalo. Oh. Bambile le crush. Crush ay akhona wona. Cela ungangiblasheli njengonongcebo eblashisa insizwa imshela bukhoma emoyeni. Ngangithi delo wazi utshatha ukuthi unjani obuka nje nongcebo emehlweni. Yebo. Hayibo. Yasho emoyeni insizwa. Lalela ngaze ngizinsizwa yamcikozela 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 unongcebo yamcikozela yamcikozela. Yebo. Ngathi hawu hey delo wazi utshatha, uyabona umuntu obuka umuntu efakwa emahlonini insizwa. Yeah. Ungazifanele kuphendula uthini? Ungazifanele uthini? Ngazi kahle. Yeah, nalensizwa. Ithi ngicrush. Ngiyabonga. Kuhle kona ukuhlala wazi khona abakucrushayo. Abantu uqinisile mayiphawula ngokuthi umuntu onenhlonipho, angazi kahle ngesineke. Kodwa ngiyakwazi ukuthi unenhlonipho. Ufundisiwe ekhaya. Yeah, umama uMadlamini wasifundisa kakhulu, may her soul rest in peace. Ubani lo, ugogo? Umama kasekho. Umama kasekho. So ushone sesikhona la eThekwini, sesafika la. So wasifundisa inhlonipho kakhulu benobaba, ubaba umfundisi Phewa. Baba basifundisa inhlonipho kakhulu. So uyakwazi ukwazisa umuntu ngoba oxakekile ohamba ukumhambela kahle, kufanele ukuthi wonke umuntu umhloniphe ngendlela. Cisho ngaliphonsi ithawula, ngacisho ngaliphonsi ithawula, ngoba owesifazana uyafikelwa nje zikhathi ezinjalo, ukuze ukuthi akaliphonsi ithawula. Ngibuka abantu abasithumelelayo imiyalezo la, abalingani bakho endimeni yomculo wokholo. Ngibona umyalezo nje uqhamuka kuSiyabonga Nxumalo, umyalezo uqhamuka kuThembeka Zonke. Empeleni uThembeka uphawula iperformance yakho lapha na kuma Crown ngonyaka odlule. Ngiqinisekile ukuthi abantu abaningi lapha yana emva kokunikezwa leli yathuba bayibuza umbuzo ukuthi hey Phindi P. Yeah, abanye bethu ubani manje lo, qhamukaphi? Yeah. Kwaba ithuba elihle. Kwaba ithuba elihle kakhulu, yabona ithuba othi kade wawuzabalaza ngamandla akho ufuna ukuthi nawe uthole istage ezithize, vele kuzothi la so uthi yazini sekukwenzeka okwenzekalayo ngaleso sikhathi uNkulunkulu mayesethanda, ngoba khona izikhathi la sithandaza khona ukuthi izinto zenzeke empilweni yethu, bese ngazi ukuthi uNkulunkulu uthulile, athi mase kwenza bese uyabuka ukuthi yazi ngoba sengithulile nje ngingasathandaza inhlobo, bese yabona hayi cha impela uNkulunkulu uyayiphendula imkhuleko nemthandazo osuku uyenza, awuvela uthola iplatform. Vele kuthiwe nje lathi kwakuyinto ka last minute, kwathiwa yazi sicela ushayele lengoma oyishaye kwi nomination party. Awu ngathi okay, kwathiwa woza rehearsal, awu ngathola nami sengicula and ngendlela enganginama challenge ngakhona, i voice ngafuna ukuphuma kungalunga, ngazi noma uvalo noma yini. U backstage wami nje ngangiphansi phezulu ngithandaza, Nkosi ngicela ungisize, i voice ngingaba yini ngibe ihlaya. uNkulunkulu usuke nifundisa ukintercede, ukunxusa kuqala ngaphambi kokuthi uye stage, ngoba ngiqinisekile ukuthi ukumthemba nje uNkulunkulu usuthembe yena kuphela, uthi Inkosi izwi lami angilitholi kahle, angizizwa kahle, uye kuNkulunkulu, ugcile kuNkulunkulu, ube uyinikeze isikhathi naye, kukwenza ukuthi uma ngabe usufika lapha estage ube yileya nto oyiyona. Ngiyabuka lapha ku Facebook, uCharmaine Njiyela ufuna ukubuza ukuthi uma kufika isikhathi esitesta ukholo lwakho wenza kanjani? Kuke kufike yini ukuthi ube nokungabaze empilweni yakho nje as a worshipper? Ngizodlula. Sizodlulela phambili. Omunye futhi engeke ngambona, okay, ukhanyile Khanyi Ngcobo uthi kuyamthanda kakhulu lesisi, uthi unento yasezulwini. Baningi ababhalile laphana ku Facebook nemibuzo eminingi ababeyibuzile izolo. Eminye yayo ngathi akabuza umuntu leyo, khona kade kubuza naneminyaka la umuntu akabuzwa kuleyo nto. Hayi, ngevile ngale ka-30. Senizwileke ngani zakwethu, kodwa umuntu nomuntu uhamba afikelwe isikhathi esinzima ekuphileni kwakhe, and ngingakunikeza isiqiniseko nawe ukuthi uPhindi P udlule ezikhathini ezinzima ongathi uma uhlala naye phansi umlalele umangaliswe ilomdumiso ombonayo lapha, umangaliswe ilomsakazi ombonayo lapha, uzuyibuza umbuzo ekseni mangabe umuzwe ejula, kanti ngenxa yokuthi uyazazi naye lezi zinto, akazange ayifunde encwadini, zimfikele zamehlela, isimo sabanzima, kodwa esizwa uNkulunkulu wakwazi ukuba. Ngithi kukona konke isihloko salezi insimbi sithi sethembe wena. Lesi sihloko salezi insimbi uma sithi sethembe wena, njalo sesikhumbuza ukuthi kukona konke uNkulunkulu yena okumele simthembe. Ngifuna ukuthi siliphothule udaba lethu lanamhlanje. Kunengxenye yempilo yakho lapho kuthiwa khona umncane kuye kwadinga waphoqeleka ukuthi ushade. Funa usitshela ukuthi lesi simo sikufikela kanjani, uneminyaka emingaki, kwabanjani emshadweni wakho, uhambo lwakho lwakulomshado ongene kuwo uqala ungene kanjani, isimo ngiyazi ukuthi mangabe umncane kwesinye isikhathi ke kube isimo esingeyona intando yakho, wena wawukuthanda wawukwemukelile ukuthi kuyisikhathi sokuthi ngishade, wawuneminyaka emingaki? Ngithe mangiqeda isikole, ngaqeda nje ngikholwa ekhaya, bese ifamily njengoba ngisho ukuthi ubaba umfundisi, umama kunebandla amajuba mthende, so sikhuliswe ngenkolo. So ngithe mangiqeda isikole ngangenza unyaka wokuqala, ngenza i-public relations, ngase ngihlangana nalomlisa ngokuthi sasifundisiwe ukuthi ekufanele uye yonke into kufanele iye ekhaya, njengoba umama washade na 16 years njengoba eze washone engale kwa 40, so kwakuwukuthi nje kuyashadwa kuncane. Hayi ke, ngahlangana nalomlisa, ngayotshela umama kwenza ukuthi angazange ngibambe ma kukhona kanje kanje kanje. Uthe ke maqhubeka lapho kwathiwa akafika umlisa akhulunywe naye, wathi hayi, ngifuna ukuthi anginayo imali kahle kodwa ngifuna ukuthi ngifike ekhaya. Wazofika wazovela. Kuthe ke kusona leso sikhathi, cabanga ukuthi bekusayinyanga ezintathu noma ezine sibonene esezovela ekhaya. Emva kwalokho kwase kwenzeka ke ukuthi ngakhulelwa. Ekukhulelweni ubaba ngenxa yokufundisa, futhi kwakuyi experience yakhe yokuqala ukuthi kube khona intombazane kube akhulelwe lo mntwana ekhaya ewumfundisi ehola ibandla, wathi hayi, ngiyanibhala, ngoba yayingekho kahle nemali yokuthi sishade. Kwathiwa bhalwani, angazi nokuthi uma kubhalwa kwenziwa kanjani. Masifika lapha kwakhona umfundisi wasihlanganisa, kwathiwa kufanele ngisayinelwe ngoba ngimncane, ngineminyaka emingakhe u18. Okay, uhlangana nalomuntu, uyamthatha umusekhaya, uyomethula ekhaya njengomuntu osumbonile wayidla inhliziyo yakho, but unani ngoba phela uyalazi ikhaya lakini ukuthi alizukukunikeza okokuqala ithuba lokuthi njengabanye abantu esingathi bebekhululekile makubo kuba nethuba lokujola. Wena uthi njengoba umletha lapho ubhekephi, noma ulindele vele ukuthi nizoshada, uzoshada kanjani ubumbona futhi ukuthi nesimo semali ayikho, uzolobola kanjani? Uma nixoxa nina nixoxa nithini nobabili? Angithi nje mina nje bangangina 18 ngangingazi lutho kwangempela, ngangazi ukuthi nje kuyashada, ukuthi ke imali khona noma yikho, futhi ngihlangana naye imhlangana mina uyasebenza khona itoha alibambayo, ungitshela ukuthi hayi uzoba ummeli, uzoba yini, ngiyabona hayi impilo izoba khona, uyayibona lonto. So uma ngabe ke sihlangane sengimise ekhaya wathi nayi khona uzokwazi ukuthi akhiphe izinto ezithize, lokho okuncane akhipha. Ubaba wathi yazini ngoba senisuke nona ngiyanibhala, hambani nohlala ndawonye ngoba ngeke ngihlazeke ngumfundisi. So ke sahlala ke ndawonye kulolo sizi olunjalo, sihlele emjondolo ukuthi mawunabile kuvele phandle unyawo, kodwa manje ngoba sonile kwafanele ukuthi asiqhubeke sihlale. Ngamanye amazwi lo mshado ke manje osungene kuwo kwangalendlela ongene ngayo usuyayizwela na ukuthi angingenile ngendlela ebengingathanda ukungena ngayo emshadweni. 2 lesi simo engiyithola ngishadela ngaphansi kwayo akusona isimo ebengingafisa ukuba ngaphansi kwaso. Ngiqinisekile ukuthi besinanomehluko nasekhaya lapho qhamuka khona kakhulu, nokuthi ubaba wathi hayi lo nyaka engangifunda oyedwa kwathiwa hayi ngeke ngisakwazi mina ukuqhubeza, kusho ukuthi usuyoqhubezwa uyumyeni. Kuloso simo ke sinjalo akukho mali, kwafanele angiyeke ke ukufunda le course engangiyenza ku public relations. Kuthe ke kusanjalo inyanga zingicabanga zazu 7 kwaqala kwaba nesimo se abuse, musho inyanga ezu7 zengane eswini. Okay, kwaqala ke kwanesimo sok abusana, kwavela manje ukuthi umuntu kanti ubani, yabona ngashawa ngenziwa zonke izinto ngikhulelwe. Kuthe mhlambe in a week kade ngishawa lapho, ngiyakhumbula ukuthi ngathi ngibalekile ngekhaya kade ngishayiwe, kwangena umfana owumngane osekhaya ojwayele wathi bani lo sisi, kangishawe kakhulu ungabonakali nokuthi ngubani ebusweni. So kwafanele ukuthi ngiye esibhedlela, mangifika esibhedlela kuvele ngibe sengisikwe kubo ukuthi umntwana uyaphuma. Kwafanele ukuthi ke waphila inyanga eyodwa ehlele ebhodleleni, ngathi ngiyaphuma naye, kwafanele sabuyele washona samncwaba. Ngaqhubeka umama wathi hayi kuyabekezelwa emendweni, ngaqhubeka ngahlala ngakhulelwa futhi okwesibili. I-abuse ayiphelile, emotional abuse, noma ngingasashawa kanjalo emotionally khulunywa izinto ezibhlungu ngaleso sikhathi kona make ngathi ngiyakhulelwa kwakuba worse. Kwaphindeka leso, ngathi mangina 6 months sahlukumeza, ayikho nento esasiyibanga. I think mhlambe sasisebancane kakhulu nje sonke, sasingekho ready for lento yomshado. Ngahlukumezeka kakhulu, ngabuyela ngateta umntwana isikhathi singashayile washona. Lo wesibili manje, owesibili umtata enyangeni yesithupha. Ngamncwaba, sadlula lapho saqhubeka iminyaka mhlambe yaba u4 egcwele ngihleli khona emshadweni. Kowogcina ngibe pregnant, sisizwile nje namhlanje ukuthi inyanga iyodwa ukhulelwe, kodwa ngenxa yesimo sempilo yakho ukuthi akufanele uhlukumezeke, siyacela ukuthi niphathane kahle kuze lento iqhubeke i-pregnancy ibe right. Hayi akuzange kwenzeke, ngicabanga ukuthi sathi sizwe namhlanje kusasa lapho kwakuphuphuma ke kwesisu, ngaye esibhedlela bayongiklina, kwakuthi ke akekho umntwana, akwenzeka aqhubeka ipregnancy. Ngahlukumezeka kakhulu yabo, ngisesibhedlela ngikhumbula ngalolo langa la ngabona khona ukuthi kushuthi ikhona inkinga manje, sekufanele ukuthi ke angivele ngibe mdala ngoba ekhaya kuthiwa kuyabekezelwa, kufanele ukuthi angibe mdala ngicabange manje ukuthi yini engizoyenza. Wafika ekhaya wathi ngisesibhedlela lapho ngisaphuma etheater, wakhuluma amazwi athi yazini wena kusho ukuthi wena unenkinga yokuthola abantwana, awuhambe kuma wakho akhambise kulabo bantu labo abazokunikeza umntwana. So kwakunamazwi amaningi nje aye wakhuluma ayengihlukumeza. So ngabuyela ekhaya, mangifika ekhaya umama wavele waqala ukugula. Ngaleso sikhathi ngangikade ngithole itoho elokuqala engalithola ku Devonport lapha ka Checkers, ngangiwupheka ngiqhubeka la sizama ukuthi siphile sobabili. Ngase ngibuyele ekhaya umsebenzi sowuphelile ngalana, ngiyade ngikhesha. Ngathi mangifika ekhaya la ngithi ngizothola uthando lika mama, umama waqala ukugula. Wagula umama, abosisi bami abanye bayafunda basezikoleni, kwayimina osekhaya efanele nginakekele umama. Unyaka wonke kwaku 2007 kwafanisa ngimnakekele, ngiyesibhedlela ngifike ngihlale, imali ingekho ukugibela njalo, umbone ngimbone ekseni ngihlale eminyango ngize ngiphinde ngingene ngesikhathi silandela ngoba wene cancer, so kwakufanele ukuthi simnakekele simfunze senze konke ngesikhathi engasakwazi sekunzima. Kuthe maqala u2008 la ngithola umsebenzi wami oqala owusile, kwaku enye IT company yayise ePinetown. Ngimtshela nje kulolo sonto, mama mangifika esibhedlela ntambama, mama ngithola umsebenzi kanje wajabula. Ngicabanga kwaphela 2 days or 3 days ngithole lo msebenzi, washona umama. La ngisekhaya ngithi bhuti Sibungu ngizothola uthando, ngizothola ukunakekelwa, umama uzongihaka kulesi simo engikuso, ngoba akaka pheli akakenzeki no divorce, seke kwangena nezibhamu la ukuthi angidutshulwe, yabo nje ngihlukumeze, ngitshela ukuthi manje ngizohlala nomama, and umama wayengisupporta kakhulu, so wagula washona. Yaqhubeka impilo emva kwalokho, ngase ke ngiqhubeka nomsebenzi. Kwathi later kwayima kuphumelela indaba ye divorce, ngisadivorce ke ngalondlela, kodwa uhambo lwami lwalapha kulwamshado, I think mhlambe ngangene ngimncane ngingazi ngenxa yezifundiso zakudala, so nganokuhlukumezeka okukhulu, oku abuse, okushaya physically, oku emotionally, yeah. Okay, isimo lesi sikufica umncane, zonke lezi zinto zenzeka kuwena umuntu wesifazane kulesi sikhathi ebudaleni bakho nje manje. Ninginje ukuthi uNkulunkulu aseke wakudlulisa kuzo, wakukhombisa nanokuthi umhlaba lona unjani. Uma ucabanga lesi isigaba somshado nesigaba sokuthola abantwana, umuzwa wakho usanayo into ethi ngiyafisa ukuthola umyeni ngelinye ilanga engiyoba unkosikazi kuye, ngethemba lokuthi uyoba umyeni kimi, ngikwazi ukuthola nabantwana, ngigone nabantwana ngolunye usuku? Unasana lithembe njalo? Ngokukhula nangokuqiniso uNkulunkulu, nginayo lento ethi umshado into edala uNkulunkulu, ukuthi awusebenzanga owami no akusho ukuthi uNkulunkulu akadala ngumshado. So inhliziyo yami isasho ukuthi mangithola umshado ngiyobathola kahle abantwana futhi emshadweni, uma kuukuthi bakhona, uma kuukuthi abekho kulungile, uNkulunkulu kobo ukuthi uyazi ukuthi wenze njani, ngoba ngaphathwa ama depression kakhulu bhuti Sibungu, ngihamba ama counseling kuyale, so I've healed uma ngayibeka kanjalo. Ngidlulile kulento, sekumnandi ukuyixoxa manje, yebo noma ngemnandi kukhona izilonda sokuthi enye inhliziyo, yabo mangibuka umntana kasisi wami omdala, ngiye ngibona wazalwa nje just after kulomntana wami omdala oqala, wenza unyaka wesibili manje in medicine, ngabe nginomntwana ongako, so inhliziyo yami ibuye ithi kodwa ngisangashada ngithola abanye abantwana, uNkulunkulu ungilile, ngidlulile kuleso sinto. Asishiye umuntu wesifazane o ziningi lento yokuphatheka kabuhlungu, yokuphatheka kabi, yokulimala emphefumulweni, ingafika igqoke amajazi angafa. Omunye mhlawumbe usemshadweni, mhlawumbe omunye uhlukumezeke ekhaya lapha ahlala khona useyintombazana akakafiki nasegabeni zomshado. 30 seconds nje umyalezo ongawushiya nomuntu wesifazane odlula kunoma isiphi isimo esibhlungu kulolu suku lwanamhlanje. Enye into mina bhuti Sibe yangisiza ukuhla, yabona ngahlala lapha ngaze ngadela mina. So kwesinye isikhathi abantu baye bakhuluma izinto eziningi ngesikhathi ungaphakathi ugcina ungazizwa, kodwa mhla kufika kuwe uzibuze wena ngaphakathi ukuthi kanti yini mina engiyifunayo empilweni, yila ubona khona ukuthi yazini ngilibazisile la, ngidinga ukuphuma, ngoba kwesinye isikhathi umuntu niyazama ukumkhipha, especially kuma relationship, uthi hayi buhlukumezekile, yabona la I realize yena khona ukuthi uhlukumezekile, ila phuma ngempela, kanti manje imkhipha nini, uyaphuma phinda buyela, phuma phinda buyele, ngoba akakafiki kuye. So into eyangisiza ukuthi kwafika kimi ngase ngibona ukuthi yini usizo engilidingayo njengamanje, ukuhamba ngangilala ezibhedlela zonke izinsuku. Ngikhumbula kwesinye isikhathi khona omunye umsebenzi ngangawu-applyela, sengisebenza kule enye company, ngoba icompany kuthiwa iya liquidate, nga-applyela umsebenzi, mase kufuna ireference, wathi owayengiphethe ngaleso sikhathi ugula njalo, ngeke sikwazi, so ngaphuthelwa lo msebenzi ngoba ngempela iqiniso lalithi ngangigula. So ukuhlukumezeka kwesinye isikhathi futhi kuya attractana, uthi uyafika la uhlukumezeka until uzuhile wena, uzuhamba indawo ezisizayo, uzusizakala. uNkulunkulu ke kukho konke uyena osiza umuntu ohlukumezekile kunanoma ngabe luphi uhlobo lokuhlukumezeka. Kulungile Phindi P. Bakuthola phi kuma socials? Socials, ku Twitter @PhindilePhewa, ku Instagram @PhindiP, bese na ku Facebook ipage likhona uPhindi P. Makuthi khona ufuna sikhulume, ngikhona. Kanti ke kulibo lokuqala ekseni sikhona njalo ngolwesibili kuya kulesihlanu kumsakazo Ukhozi. 4 ekseni. 4 ekseni. Phindile wakaPhewa kade silalele uhambo lwakhe namhlanje. Ulalele futhi ukuthi ngesonto elizayo ubani siyobe sinaye. Yasiza ukulalela uhambo lomunye umuntu. Siyabonga Phindi P, siyabonga kuwena mlaleli ukuthi usilalele kulolu suku lanamhlanje. uNkulunkulu akakusize nawe, ame nawe kulesi sikhathi. Nginibingelele bafethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso. Lapha khona besibona uPhindile Phewa, oPhindi P, owumculi wokholo, abuye abe umsakazi omkhulu oKhozini FM, uvamise ukusakaza iy'nhlelo zasebusuku. Olunye lohlelo olushayela kakhulu adume ngalo uLibo Lwethu, lapho bechaza khona ngohambo lwakhe ukuthi uwubani, usukaphi, uzalelwephi, wakhulelaphi, kwenzakalani empilweni yakhe, emshadweni kwenzakalani aze kube ukuthi uyaphuma emshadweni okuwona, njengoba elichaze lonke udaba lwakhe. Kepha ngaphandle kokukhuluma kakhulu, sicela ukuthi mina nawe sike silalelane lapha ku-comment section ukuthi wena uzweni, yini oyifundile ngohambo lukaPhindi P. Lapha-ke waye-interview-wa ubaba uSibu Buthelezi uShenge kuKhozi FM kuhambo lwami kuhlelo olalingena njalo ngamasonto ekuseni kuKhozi FM. So lolu daba lufundise abantu abaningi, njengoba sazi ukuthi uhambo lomunye umuntu kuyenzeka libe yisifundo esikhulu ngempilo yakho.